Thank you, Jesus. Sithathe lethuba sibingelela uMngcwele ephakathi kwethu, simshayele izandla ezinkulu egameni likaJesu Kristu. Shaya uMngcwele izandla, alisha izandla zegalofu, kodwa shaya uMngcwele izandla ezinkulu. We love you, we celebrate you. We love you, we celebrate you. Thank you, Jesus. Base, observe the protocol egameni likaJesu Kristu. Sibingelele the angel of the house egameni likaJesu Kristu. Ubaba umfundisi umzobe noma umfundisi umzobe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibashayele izandla ezinkulu bazalwane. Ukube bekuthiwa ushayela uJacob Zuma ubuzwa mangenyawo, ungizwa kangcono usizalele. Ukube bekuthiwa kushayela uJacob Zuma noma kushayelwa umuntu osenhlangananweni ngabe kubuye ngenyawo. I'm telling you, she keep this 5 same time. I can shine at the angel of the house, but I don't know how many times we can Ilula. The anointing you respect will work for you. Into kaNkulunkulu icanga lendlela ngoba inama conditions amaningi. Kuyenza kube sendaweni right, kodwa into ingakusebenzeli. Hayi ngoba inkinga kuyindawo, kodwa inkinga you do not acknowledge the anointing ophansi kwalo. So ugcobo that you do not recognize doesn't work for you. Oh hallelujah. Akanoma ngisoka isholo phezulu kakhulu yini. Ugcobo bazalwane ongalihlonipha lokusebenzeli. Ngisho ungaya kumuntu orola esala engakafiki nakuwena. Your life will never change if you do not respect the anointing ophansi kwalo. Ngiyangizwa bazalwane. Hallelujah. Ngoba kune grace ephezulu kwempilo yakho, base kuba ne grace ephezulu kwala ophethe khona. These things work in hand bazalwane, hand in hand. Amen. Kunezinto ezivulwa igrace ephezulu kwempilo yakho, kube nezinto ezivulwa igrace ophansi kwayo. Hey, uphezulu ne asiyehlisa. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelela obaba egameni likaJesu Kristu, sibashayele izandla ezinkulu bazalwane. Ushayele izandla sonke nayinkulu kwamala. Sishalom mama egameni likaJesu Kristu bonke. Ngisabawala ngamagama ngoba ngibaqhatha egameni likaJesu Kristu. Sibingelele ulusha lonke egameni likaJesu Kristu. Intombi insizwa uSunday school. Sishayele izandla ezinkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele uBishop, simshayele izandla bazalwane egameni likaJesu Kristu. Oh hallelujah. Igama lami nguSandile Makamzobe, umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Wangenzela umusa ngelinye ilanga. Oh hallelujah. Anginazo ke indaba eziningi egameni likaJesu Kristu. Ngiyafisa nami ukuba nazo izinto eziningi. Oh hallelujah. Kodwa ke without any waste of time ngiyacela sima eBhayibhelini kwethu sivule nje incwadi kaGenesis chapter number 1 verse number 28. Oh hallelujah. Sizokhuluma nje bazalwane. Angikwazi mina ukushale lokhu omshaya umfundisi kokuqothuka. Mase ngiyavuka ngoba ngaya phansi akuphinde kwavukela. So ngikubekazelela ukuthi akuloleki
Ike kuvuka akubona uyaphansi. Amen. Oh hallelujah. Genesis chapter number 1. Verse number 28. Sizofuna nje namanye amavesi. Ngoba ngizofundisa abazalwane.